Sanibonani South Africa. Ngiyethemba ukuthi niyaphila nonke. Kulabo abakhathazekile ukuthi mhlambe mangabe kuvalwa izitolo zabantu bokufika. Ngabe mhlambe njengoba ezinye zilapha emakhaya abantu bekwazi ukuthenga isinkwa, bekwazi ukuthenga usawoti, bekwazi ukuthenga ushukela omncane nazo zonke lezi ezinye izinto. Ngabe mhlambe kuzokwenziwa kanjani ukuthi lezo tolo iqhubeke zisebenze? Sizokwenza isiqiniseko sokuthi abantu abasha okokuqala siba nohlelo nje oluqondile lokubasiza ukuthi bekwazi ukuqhubeka nalezo tolo. Bese kuthi odadewethu nabafowethu laba bebevele besebenza kulezo izitolo. Ibona abazoqhubeka babe ngabanikazi balezo izitolo. Kodwa sizoyibheka ngoba phela siyazi ukuthi abantu bakithi ipolitiki yabenza bangakwazi ukubambisana, babulala lo moya wokubambisana. Ngakho ke sicela ukusho ukuthi siniqinisekise, sininike ithemba lokuthi zonke lezi izitolo ezilapha emakhaya nalezi izitolo ezilapha emadolobheni esithi ayivale zizovula isebenze. Okwesibili, umyalezo esubhekise kulaba occasion care okuyibona abakade benikeza laba abantu bokufika impahla yokuthi bekwazi ukusebenza kulezi izitolo. Sizocela ukuthi labo occasion care beqhubeke benikeze ke laba balapha eSouth Africa ke manje esizobasiza. Kuzoba no association weyipaza shop ozovulwa manje, hayi labo association abahlangene nosopolitiki nezigebengu benze ngazuthi basiza ama South Africans kanti bayithathela nje imali kulabo abantu bokufika. Sizoba nohlelo, sizoba nenhlangano eqondene nezipaza shop ne beauty industry, spaza shop and beauty industry okuyiwona into umnotho omncane obhekwe ngabantu bakithi okuzohlanganwa kuwo sibasize abantu bakithi ukuthi beqhubeke lezi izitolo ivuleke. Ipaza shop akuzona ezokwenza imali, ipaza shop akuzona ezokugwilika, ipaza shop ezokusiza umphakathi ukuthi ukwazi ukuthenga lezo mpahlana ezincane ngesikhathi umuntu engakayi edolobheni. So ke occasion care nama wholesalers lawa akade enikeza laba abantu bokufika lezi impahla ukuthi berane lezi ipaza shop ngemali encane, bebanikeza isitokwe ukuthi ngicela ungidayisele nasi isitokwe, wena uzothatha u20% kule sitokwe kuyilokhuza i-income isiphelele yonke kungakakhishwa indleko nani, wena uzothatha u10%. Sizocela ukuthi bekwenze lokho. Uyabona, sizocela ukuthi bekwenze lokho, siqhubeke nakho. Uma bengakwenzi lokho, nabo occasion care sizobavala nama wholesalers, sihambe siyofuna ifunding phesheya, sibuye sizokwenza umsebenzi wokuthi lelizwe lakithi aliye phambili. Ngakho ke occasion care managers, occasion care ne managers ama-mall nama owners of these buildings la kuhleli khona laba bantu, sicela ningaphazamiseki, sicela ningahlupheki, ningaze nikhathazeke. I-rental yenu nisazoyithola. Abantu abebethenga kulezi izitolo basazoqhubeka bethenge kulezi izitolo, kodwa kuzoqhubeka umuntu wase South Africa esizomgada ukuthi umsebenzi wenza kahle, uvula ngesikhathi, abantu abasebenza naye bakhokheleka kahle, irent ikhokhwa ngesikhathi nayo yonke into. So laba babuza zonke lezo zinto lezo sibaphendula kanjalo ke. Kodwa uma ungafuni ukusilalela, uma ungafuni ukusihlonipha, umuntu wase South Africa, uma ungakulungele ukubambisana nabantu bakini, umuntu wase South Africa, uma ungakulungele ukuvuka ekseni usebenze into ebonakalayo, umuntu wakithi, phuma uphele ezintweni esiyikhulumayo, ngoba asisezokuncenga umuntu. Sifuna abantu base South Africa, fundani ukulalela, yemukelani ukuholwa. Asizukunihola ngendlela enithandwa ngayo nina. Awukwazi ukuthi uholwa kuphinde kube uwe oshoyo ukuthi holwa kanjani. Yonke lezi inhlambe ezithu abantu bokufika nayo yonke lento ekhulunywa la ku social media, sicela nazi ukuthi akuthi ndiki, akudikizi ngisho inqulu, ngoba safundiswa thina ngomuntu, safundiswa ngezwe, safundiswa ngobudoda, safundiswa ngokuthi umuntu uphathwa kanjani kahle, safundiswa umoya omuhle, safundiswa ukulwa, safundiswa ukuvikela. Ayikho into esingayazi. Lelizwe sizolilungisa, lelizwe sizolekelela abaholi bethu abasenkingeni abangazi ukuthi kufanele benze njani
ngenxa yokuthi abantu bokufika sebekwazi ukugolozela ngisho amaphoyisa, abantu bokufika bathenga amajaji, bathenga amaphoyisa, bathenga izikhulu zamaphoyisa, benza yonke into. Lelizwe sizolulungisa sindawonye, sisiza bona abaholi bethu, futhi ayikho indawo esingeze ukufika kuyona. Khululeke ikwerekwere la ku social media linga create, uzubone nje umuntu asuke kwelakhe izwe asaba ukuyiveza ubuyena, a create a fake account ngoba nje ufuna ukuthuka abantu abalwela izwe lakhe. Where do you draw that energy to even create a fake account just because you want to fight the people of that country? It is beyond your control now. It is beyond the leaders' control now. It's about us as abantu base South Africa. Abaholi bethu abatshela amazwe omhlaba ukuthi hayi ngane zakwethu lokhu kwabantu bokufika akusaphethwe yithi, sekuphethwe umphakathi okuyiwona osivotele. As ama leaders ase South Africa, we are forced to listen to umphakathi. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. This is Uphakela Umthakathi. He's sending a message to youth yaseMzansi ngokuthi njengoba bavala itolo debantu bokufika ithini way forward kuyowendakalani. Uyasho ukuthi youth yase South Africa ngiyo lekumele ibambele itolo litale kuyomele ithengise kudo. Hayi bantu bokufika siyathi ukuthi Uphakela Umthakathi umasha kangakanani nangokuthi ukhombisa kangakanani ukuthi bantu bokufika kule South Africa kufanele bahambe nokuthi akumele ba-unitize amasalone lonke lezinto leto kufanele one bantu bala South Africa. Ma-restaurant nje kufanele kusebenze bantu bala South Africa, not bantu bokufika South Africa, because sizama ku-create ma-job opportunities for bantu bala South Africa, because most people la South Africa they are unemployed, while imisebenzi leminingi ibanjwe bantu bokufika South Africa. And it's a good idea vele titolo la Mzansi okufanele kuthengiswe bantu bala Mzansi, not bokufika. Do comment your thoughts down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I will see you on the next one. I'm signing out. Goodbye.